lasuka lahlala ukhuzana Mpungose ke lapha ke dedela ke iCD cover yakhe ke lapha ke ezobe ikhave wonke lo msebenzi wakhe ke azawudedela ke lapha ke yeba mfowethu hayi ke bathokozile kakhulu abantu einkundleni zokuxhumana sikhuluma ngama blue nation ke lapha ke insizwa ke nezintokazi ke zemlandela indimeni kaMaskandi ke siyikhombisela ukuyithakasela ke leli cover ke lapha ke ehloko sayo ke lapha ke esikhomboza ngokusobala ukuthi cha kuxoxa indaba ke lapha ke uthi ke akadlali ke nezingane isihloko somsebenzi kaKhuzani Mpungose ke lapha ke nani sithi icover ke eyicwecwe ubona kahle cha indlamlenze ke yasemandulo okuyiyona futhi namanje eseyidlamlenze bafowethu ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo njengoba ngakuthembisa ngicela uqala ngibikelela abantu abaqala ukujoina kuleli khasi ngithi sanibonana ke uma uqala ungena kuleli khasi ngicela ungakhohlwa ukucindezela button ka subscribe phindula like lama video ke engikwenzela wona bafowethu ke ukhuzane ke sekusosile ke lokho njengoba sazi ukuthi unyaka ke ususekupheleni kwakhona ke lapha njengoba sikuNovember ke njengoba ke idedele ke iCD cover ke lapha ke wasebhala kanje wathi ke ihloko ke sale album ke sithi ke angidlali ke nezingane wathi ke iyaphuma ke wona wonke ke ama digital ke platform ke lapha ke uthi akuzokutholakala USB akuzokutholakala CD zobe iphushana nje online kuphela usho ke ukhuzana indlamlenze emculweni kaMaskandi uthi ke kanjani ke ngolesihlanu ke iyohlala ke ebantwini bafowethu ngikuthatha ngikubeka njengoba kunjalo ke ungakhohlwa ukusubscribe uphinde like lama video ke ngiphinde ngithi makukhona nje okunye ngakuthola ngizokulethela khona njengoba kunjalo ngashingisho nokuncu lishonile la ngabafowethu abaphuma umsebenzini bahambe kahle nabasazolala balale kahle nabangena futhi bangena kahle emsebenzini asidibane kwezinye engizokwenzela zona.